Wesanela ungitshela kahle kwenzakalani la ekhaya. Sefanele ngizwe ngabantu mina manje ukuthi abasebenzi bala ekhaya babeka amathulusi phansi. Abaholile ma. Ingakho bangasebenzi. Phela ngiyabaza abasebenzi mfana wami ngithi balambile. Wena ungathi uzokwenzakalani? Abantu abekho lapha emsebenzini. Asikwazi ukusebenza nabantu abangaka lapha. Wenza njani wena bhuti? Wabayeka labantu, wabayeka bahamba. Into ngwelehle ayikho into ebengizoyenza abantu abaholile. Umasipali abafuna ukudedela imali yethu. Uma singabakwazelanga. Manje sefuna 100,000. Into engeke ngiyenze mina. Anganibeki kutshelile nje. Tshelile ukuthi banike labantu. Mhlambe singasebenzisa le strike lesi. Siphoqa umasipala ukuthi adedele imali yethu. Abantu bazophendukela thina. Ipolitiki le. Nika labantu into abayifunayo. Khona abasebenzi bezohola. Yekelani. Ngizokwenza ngenze njani zami ukukhuluma mina nabasebenzi. Mntoma ngicela. Ngizoyithola indlela kuyilungisa lento. Ngiyayazi ngenza asanele. Ntomalehle. Cha ukuthi imiyeke undodana. Uzoyenza ngithi. Qhubeka kuyenza. Lungile ke. Ngizokunika leli thuba kuphela mfana wami. Kodwa usheshise. Isikhathi asilindile wena. Bana. Ipolitiki le. Awuzame ukubika labantu into abayifunayo. Khona abasebenzi bezohola. Sukwazi ukukhuluma ngezinto ze-site wena. Ngicela. Bonnet. Izinto sana